Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Musa Mseleku, Abahambe Abahambayo, Uthando Nes'thembu, uphawula ngalolu daba lika Hakimi ne-divorce eyenzakalayo trend ku social media because abantu bazwile ukuthi uthathe zonke izinto zakhe wazibhalisa ngegama likamazi ngaphansi komzali okuma wakhe. So, nina nithathela lapho ukuthi ubaba Mseleku ukhuluma ngomangwabi because uThando Mseleku uma ubaba ushadile uyakwazi ukufunda unkosikazi, uyakwazi umbona unkosikazi ozokushiya. Ningathike nizwe ngami, lalelani yonke le video. Akukho futhi la okusho khona ukuthi umangwabe lo wakhuluma ngaye, ubekuphawula nje ngevideo nokubonisa abantu. Ndiyocosha ke lokho enicoshayo. Okwami ngiyabonga support, ngiyabonga angiqedi. Uyazi madoda ngihleli la ekhaya la Mseleku emsini kaFlo. Ngiyacabanga ukuthi lento eyenziwe uHakimi ukuthi umfazi wakhe afake divorce bese ethi ufuna 50% kwento ayisebenzile. Beyilimele le ndoda kakhulu. Kodwa awuthi ngiqale la madoda. Ayikho into ebhlungu njengokuthi siganwe abantu besifazane abangazile ngokuzokwakha. Yazi iBhayibheli lithi isela alizile ngaphandle kokuthi nje lizokweba. And we always prove this time to time. Ayikho into eyishwa njengokuthi uthi uyaganwa, uganwe umfazi ozothula isiphupho lakho. A man with a great vision fanele be careful ukuthi iganwe ubani, ithatha abantu. Engathi singayenza leyo research. Kungakuhlungu manje abantu besifazane mabeyicabanga lento ukuthi le ndoda yenza lokho, yathatha lento ayifihla kumawaya ama-assets. No. Yazi sithi sihleli nabo labantu ubumbona lo uthi yabona indlela enza ngayo izinto, indlela acabanga ngayo, indlela secretive ngayo, indlela umbona nje ukuthi difficult to build with this person. Lesi izinto ke senziwa yilokho abantu besifazane ukuthi sonke isikhathi nithi nihleli kodwa nibe ningahleli bese siyafunda samadoda. But umyalezo omkhulu efanele uye emadodeni wothi let us not be abusive. Ngoba mawuthi uyakhuluma noma uthi ukhulumela izinto zakho kuthiwa awuzenzelani lezi zinto, ngcono uthi awuzenzanga. Labantu abamotivate kakhulu bathi ngcono ukuhluphekela ebhayisekilini nokuthi ukubangela isicefe ngoMercedes ubone ukuthi ingwanekwane yonke leyo. So a man with a vision fanele hlala icabanga, strategize all the time ukuthi makufika inselelo ifana nalezi iyophuma kanjani. So I think this is the best lesson for all of us. Ukuthi fanele sicabangele ama generations to come. Singathathwa uthando, singathatha ama decision sisothandweni. Ngoba can you imagine kunabantu besifazane abazolwa nje ne vision. You see a man with a great vision. Problem kakhulu because kunezinto othi uyamchazela zona unkosikazi angazizwa alwe nazo lezo zinto. So uyambona ukuthi at some point akagxilile lo uzile nje by the way wena ukuthi nje masethole lezo zinto bese yasuka. So madoda, let us not be abusive, silwe nabo sibashaye. Let us think ukuthi eziphi indlela esingakwazi ukuthi si remain clean, at the same time protectile ama-assets for our families, for our children, at the same time siphile kahle nabo. Because uyambona umuntu othi uhleli naye kodwa ubona ukuthi hey lo no, this is dangerous. Akusikho ukuthi asibabone abantu abasempilweni sethu bayasibona nabo ukuthi are we serious, are we fruitful, because nathi sithi siphila nabo sibe singekho transparent. So kubalekile ke then ukuthi singagcini nje ngokusibuka lesi story as a story, big story, kodwa let us learn something out of it. Ukuthi if uHakimi yini le yamgqugquzela wambuka lo nkosikazi behleli wathi ngeke lo one day uyothi ufuna ukuhamba because uthi uhleli nomuntu obumbona ukuthi kungathi ngingakhulumisa kwaMapostoli Paul ukuthi bazalwane ibani ngabagxilileyo, madoda bafazi ibani ngabagxilileyo kuma relationships okwakha imizi yoyihlo. Thank you.